ngishaya ingoma angilali bangena ngepande ngikusho isipani plaza ngibanda le mali ngomthaka sawubambe lang la ile khono lami nganikwa abaphansi wicula khona sini nesikimi sami basibuza ukuthi thina siphethe Abantu mongoma babiza ngebhari ipeni nebeba ngilali kuyaphoqa ngisiphushele sipani buka amagama ndalizwa kanjani eklabhini izinto mijabulizwa kanjani ngeke balunga bafana ngiyabusha ngiyabanda iyabi qala amaheads anginaka yaze yenkulule ndaba mangihamba ngilandela amagama I'm chasing my dream danga kudala bengibiza ngesima ngathula ngayilima le ndima sasesingempeli yanuka ngiyazizwa lezi nje sikwavuma lalela le moti yaduma bangibiza indodana ngazuma babekezeleni ngadlula ngabona bami ngejabula skili nesitali thuthuka ngonyama kajuti yangithuma ngayenzogcwala itafula mangibikeza ngoni ngizovula uqhubeka nekanda liyazula phambi kwenkosi ngiyakucayo hope nezinto zolunga Listening shine go man lolly bangena ngepande ngikusho isipani plaza ngibanda le mali ngomthaka sawubambe lang la ile khono lami nganikwa abaphansi wicula khona sini nesikimi sami basibuza ukuthi thina siphethe Baba faka umoya noma umsakaza ngazama ukuloya phaswa things for show phambili ngizona kade bengivalela iminyango kama ngizule nginyuka imango uqangathanda zubawo bakhalisa ngoma kumango nami ngiyazama ukusenzela igama ngifuna ikhanda umrapper mengizela ngopapa kushaya inamba baba faka isandla sekhathela ukulamba indali bangolaka I do this for mama and Lily bro bekezelane sekusele kancane isemphathweni ukuze nami ngibuyele ekhaya ngiphezo ngaphe Listening shine go man lolly bangena ngepande ngikusho isipani plaza ngibanda le mali ngomthaka sawubambe lang la ile khono lami nganikwa abaphansi wicula khona sini nesikimi sami basibuza ukuthi thina siphethe for show, yes, about to kill beef, please come again. Figure man just now or never, clearly paper chase available by years from way back. Chasing this saga from way back, now we stand at top, so protect that. Now it's now or never, can you go back here, but they think they can dance and tell a phone of pen. And couldn't you get the track Rasta Abantu, how do you guys feel about it? Is it good? Is it bad? Is it dope? Like I need you to tell me about, like, to tell the guys who we rate Abani out of 10. I'm a punchlines, I'm a bars, not even no man like I'm a punchlines, it doesn't matter. I'm a bars, it flow, it beats, everything. Okay mfethu Rasta ne hayi track yakho mfethu nje imncane mfethu ne so I rate nje hayi mina out of 10 nginika abantu mfethu ne ngiya nje 10 over 10 mfethu hayi track yakho idope mfethu ne nani uthi love. Well, I think the track is nice, it's awesome, it's dope. I'll dance to it, even I'll track to it if I have to. It's cool, bro. Out of 10, I'm giving you a 9. I'm saving this one for the next time. Okay, dude? Keep popping the songs out, rating and watching. I love the current one. Okay. No, it's lit. It's lit, Kashegash. It's lit. Out of 10, it's 10 out of 10. 10 over 10. She's jealous. The beat. Okay, come on. I'm saving the one for the next coming song, dude. So prepare yourself. Give us more hits. Okay, another song which will be 20. You should put more effort. Put more effort. Put more. We're waiting for more. We're waiting for more. I'm in love. I'm in love. I'm in love with the song. Rasta on the fire. Ah, good.